uyabingelela uprofessor uTosafendi ngoba ebingelela namhlanje uzobingelela nje umhlaba wonke jikelele ngoba ngibingelela ngisho phesheya kwelwandle ngisho eAfrika ngoba ngibingelela umhlaba wonke nje izizwe zonke inhlanganisela yonke manje esihlala ngibhekile ngoba ngihamba nje ngiphinde ngibingelele indlunkulu yonke uqobo ngizobingelela ngithi nina besilo ngibingelele omama besizwe ngiphinde futhi ngibingelele minister bethu ngibingelele ama local municipality amakhansela kanye nenduna bese ngiphinde ngibingelela upresident wethu ngiyaxolisa ukugcina ngaye osiphethe kulesi sikhathi bese ngithi nina besilo namhlanje ngizizwa ngijabule kakhulu ngisazoyishiba usiso kodwa ngizizwa ngijabule kakhulu makukhona abaholi engithi makwenzeka izinto ezinhle endaweni befike bengifisele izinto ezinhle nami ngoba lolu hambe engizoluthatha nje olwale kwaIsrael ekusasa lapha eairport angivimbe umuntu kubalandeli bengafika nje kusuka ngo10 ngoba kube kukhona abaculo kube khona nabantu abagida ingoma kodwa namhlanje sengibona uMeya wami uyaqhamuka kwaGudluzungene hawu ngithi nangu uMeya useqhamuka kwaGudluzungene ngithi hawu senginecala nawu kanti uzonginikeza umphako uzongifisela indlela ngithi nje cha bafowethu ngizokuncoma lokho ngifanele ngikuncome singancomi umuntu esethule sibancoma abantu bephila ungoqala ngizovele ngimethe igama uMeya uNgwezi ulapha emasipala wethu wasemhlathuze uNgwezi yithoma uyithoma olele kukhulumo ukuthi ngoba amathunga amanye ayifika yena uyilimpaka litho usefikile ekhaya kwaGudluzungene uzongicelela indlela uzongipha umphako utshengisa ukuba umholi wokuthi engabukeli phansi abantu akabaholayo ngesikhathi sakhe bonke abantu abathathe ngelevel lento ayenzayo uNkulunkulu ngiyafisa ukuthi angibusisele yena amandisele insuku ezinye zokuhola aphinda azozehole ngisho national engagcini lapha kulo masipala wethu ngoba ungoqala ngikhiqiza amabhande emkhanya kude mina nginama world champion oMantini lapha enemhlathuze sengiphethe abafana futhi abangama champion abaphethe amabhande abanye baseGoli abanye baseThekwini angizange ngize ngihlonishwe noma ngibizwe umholi ethina umsebenzi uwenzile ungoqala yikho ngizomnikeza igama ngithi uthisha omkhulu uNgwezi uyofundisa abanye oMeya ukuthi umsebenzi awusuka ubekele ngokuhola abantu ngoba yithi abaqashi baba abaholi ukuthi lento ayenzayo ngicela isizwe sikwazi ukuthi ke singibongele nakuye bese ukuthi nabaholi bonke nabaholi nje abaphethe izwe nje jikelele ngisho uyena impela nje upresident osuka phethe izwe ukuthi lento yenziwa ile ndoda ayiyenzi lento ngokuthi iyenza ngoba bengiyifoneleni nami ufike kimi ngitshena nginebani mina ukuthi awusingaze kusuka umasipala wonke ezekini kwaGudluzungene cha ngithi ngizoyibongela kumasipala wonke wasemhlathuze ngiphinde ngiyibongele kuMeya ngithi Meya angeke ngikhulume konke ngiqede lapha phakathi kwesizwe kodwa kufanele ukuthi ngiphinde ngikunike ithuba njengoMeya osike wavele nginganakiwe kanjena ngisho ubuholi ngisuke ngibethembile noma bengadingi nabo ngenza imicimbi angizange ngize ngisizwe nangoyedwa ungoqala nje Ngwezi lokho kufanele ngisitshele isizwe ngoba angihamba manga ngoba ayikho into engiyisabayo vele ngikhuluma iqiniso mina uyena umuntu oyindoda eneqiniso la eMzansi cha bafowethu ngithi ngiyethula iMeya ninjani Ngwezi Siphelile dodo awu ngiyabonga Ngwezi hayi Ngwezi ngiyakuthanda ngoba awuyiqhenyi ngomuntu bakho Meya futhi awuphathekile kabi mangikubiza ngethonga ngoba amathonga ayiphika konke amathonga ungalela welisho nje seyiphika umuntu akathakasele wona ithonga cha Ngwezi napa abalaleli bami lapha Nkosi ngithi ngizobonga isipho nje ozongilethela sona umphako ngoba ngihamba ngekwa Israel lapha ezweni elibusisiwe lakwazalwa khona uJesu bese ufika wona njengomuntu owuMeya wami
umuntu omkhulu kangaka mhlawumbe bengezobe mhlawumbe kufike noma i-manager kwesinye isikhathi noma ikhansela usuke umeya wonke. Cha ukusho ukuthi lolu hambo olunesibusiso ufana nomuntu ongumholi ubaba kithi mawufika ekhaya kanjena noma benginovalo phambili kodwa uzonginikeza ithemba uzongiqinisa idolo Meya. Ngisacela ukuthi nabantu epagini leka professor ukuchaza nje ukuthi cha ukuba kwakhona lapho KwaGudluzungene ungezini ukuzovula icala enkantolo enkulu uzongifisela nje okuhle uzongilethela umphako Meya. Ngicela ukukunikeza ithuba Meya. Ngithokoze kakhulu Professor 3 second ngikhuleke kakhulu isilo samabandla wonke isilo umsizulu yazwela ithini indlonkulu yonke ngikhuleke kumntwana ophinda ngene indunankulu kaZulu amakhosi onke akhona induna zonke zisizwe bese ke ngikhuleke kakhulu ngibingelela abaholi bonke bezepolitiki nabaholi bonke ngokukamoya ikakhulukazi abaholi bamabandla ehlukahlukene umphakathi wonke nje womhlaba wonke jikelele okhona lapha eNingizimu Afrika okhona eAfrika nakwa-Israel la kuyakhona Professor 3 seconds la yobagqilaza khona ngoba isiqalile iyagqilaza ihlale isho. Sithokoza kakhulu sithe masizwa ukuthi uProfessor 3 seconds uzohambela izwe lakwa-Israel. Sathokoza kakhulu ngoba lelo zwe lesifunda ngale eBhayibhelini. Abanye bethu impela ngibona ukuthi sebezibolela kobanda bengakazi bafike khona. Kodwa kuyasithokozisa ikakhulukazi esholo nabantu bala eMhlathuza uma umuntu wakithi la eMhlathuza ngaphansi kuka Ward 25 ngaphansi kwenkosi uZungu ngaphansi kwendawo yesilo esibusayo isilo uMesuzulu ezohamba andize ngebhanoyi isikhathi esingaphezulu kuka 24 hours esebhanoyini ehamba eyomela thina ngokomsebenzi wakhe awunikwe uNkulunkulu lowo okwazi ukuthi akwazi ukuphilisa abanye abantu. Sithokoza kakhulu ngalokho ngoba lokho akuhambelayo hayi ukuthi ucelile ukuyakhona. Abantu ababuka balandela umsebenzi wakhe bese bebona ukuthi lo muntu usizo basibuza ukuthi lo uciko baziwa yilo muntu ungafanele nathi sibufunde. Siyolandela ke lo msebenzi wakhe ayowenza le ngoba ngeminye iminyaka acishe uyozala ulwazi olunye luyobuya selubuya ngobuchwepheshe bese kuba ngathi ulwazi singalazi ngoba izinto eziningi kakhulukazi ezikhona ezingaba imithi yokwelapha eseyilapha ngokwesilungu ezinye zazo yihlahla nje sihlangana nazo khona lapha esakhelene nazo kodwa singazi mase ibuya sezo ezinye into. So sikufisela indlela enhle solwazi uhambe kahle uphephe nalawo yakhona siyazi izinto zonke ifike ihambe kahle ubuye uphephile. Ulwazi banike kodwa phela ungabaniki lonke bahlephelele nje phinde bekhona yokushiya babe sebethatha konke. Sithokoza kakhulu ube nendlela enhle phephe phambili. Cha ngibonga le Meya ngoba nakhona phela bathi ngizofikela e-University yaseTel Aviv la ngizofike ngifundise khona kusho sebangiphendula manje bangenza isayensi. Ingakho ngithi cha khona ngeke ngikuveze konke ngoba phela akufuneki siveze amagunundu ethu kakhulukazi akaZulu. Singakhipha nje okunye kulwazi kodwa ngoba phela bona sebekubuyisa njengeBhayibheli. Ngoba kube nithiwa nje iBhayibheli Meya liphuma unyaka nonyaka njengama-CD abaculi noma mhlawumbe njengey'ncwadi zesikole. Ungabe bekuzobhala kwiTestament elisha nje eBhayibhelini kuthiwa kunendodana eyasuka leni South Africa isuka KwaZulu eKZN okuthiwa uProfessor eyafika ezemkhunjini lapho kwazalelwa khona uJesu. Ifika nayo ifika khona izofundisa iphinde futhi iphilise nabantu ngoba phela kuleli yazwe bathi kunokuthi kuzamazama umhlaba kunamabhomu kunokuthi futhi kwesinye isikhathi abantu uzothiwa useyiphungile umuntu. Manje zonke lezi zinto kufanele ukuthi ngimkhuleke uNkulunkulu ngoba akukhona ukuhlakanipha kwami ukuba njena Meya kuyilungana kuyisibusiso sokuhlonipha ngoba isilo samabandla sakwaZulu Meya sahlala nami simkhonzile uBhejana Mpumi Siqiweni ngoba ubona ithombe nje la ekhaya ubona ithombe zonyaza ekhaya ubona ithombe nje zengonyama ekhona isilo sasingikhonze kakhulu ngiyabona sekuze ibusiso zaso no shemba nabantu abadala bala ekhaya akukhona ukuhlakanipha kwami
ngoba ngisuka nje ngihamba ngiyale angizange ngikhethele noma ngifone ngithi ngifuna ukuya khona kukhokhwe ngisho yonke into bangibuzile nje mina iMeya bathi ngihlanga ngase ngibabuza ngempuphu ukuthi banayo impuphu ngoba ngijwayele ukuthi ngidle impuphu kwesinye isikhathi ke amasike ke ngoba phela into engithandelayo lapha ngihlala nomlungu lapha uMr Croy kuyasengwa la abakangiphendulike kumameni basangisendelile nje ukuthi cha yini engidlayo bengakaphenduleki kodwa nje Meya into yenze kumina ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angigcinele wena ngoba ngiyabona ngimsebenzi mihle umsebenzi lokho iqhubeke njalo ngengabona ku TV novula indlu ngapha ngabona futhi kuhlangene intsha ngiyabona ukuthi ngaso sonke isikhathi lapha kulo masipala wakithi ngiyabona ukuthi kukhona okwenzakalayo ngoba ngichazile nje ukuthi ungoqala ingakho ngithi wena uMeya othisha omkhulu ungoqala nqa ukuthi usukele kwamasipala yimi befanele ngisele kodwa nje ngokuqala hayi ngoba lokho ukwenze ngoba nawe kusho ukuthi uNkulunkulu okuthumile nabantu abadala ukuthi enafika KwaGudluzungene uzocela lencede indlela njengomuntu omholi usungiqinisa idolo nje ngoba lolu hambo lubikiwe endlunkulu lwabikwe endlunkulu uhambo kwaze kwathi kusuka bafika futhi ngawo bethula futhi endlunkulu bafike kwenziwe ivumelwano ukuthi cho angihambi kunisheshe mbuwe ngingahlali isikhathi eside ngoba phela abantu bengonyama nabantu benuMeya bangidinga cha uthisha omkhulu uMeya ngoba ngithi uthisha omkhulu nje uzofundisa kahle kahle uzofundisa abanye abaholi ukuthi ukuhola kuyini ukuhola uyabona akekho ke umuntu oyobanga ukuthi manje ngimthanda uhulumeni bengaphathekile kahle ngaye entweni iningi azenzayo engukuthi nabantu bakithi bathatha kancane wathina nje uthatha kancane kanti ngoba ususondele nje lapha zizothi noma ingane zithi ziyakuvukela zithi amabhodi masifole ingwezi sizothi no imisebenzi iningi esekasayenzile manini ingane ngoba phela ngeke akwenze konke uhulumeni vele angithi kodwa nje usunginikeza ithemba kulo masipala wami enguthanda kangaka umhlathuzi ngumnikeza ithemba kakhulu ukufika kwakho angisho ukuthi abanye bebengasebenzi bebesebenza abantu kodwa ke abanye abantu ukusebenza kwabo kusiphathe kahle nabo ngesikhathi sabo kodwa unisuvele wenza kwaba west uzoshaya istembu ngiqhe istembu KwaGudluzungene lento ke oyenze namhlanje Meya akekho umuntu osokuvimba kulesi sikhundla uyofinzwa ulwandle kuphela ngempela futhi akasekho ukuvimba ngoba usuzothola isibusiso esikhulu kunamakhosi la ekhaya kunobhombela la ekhaya futhi mina ngizalwa ke lapha enhlangano nekuphethe la ngizalwa khona umlungu umntwana ila ngizalwa khona ke mina hayi ngokwepolitiki uzolanda nje nesinye isibusiso samandla ngoba phela leti iphethwe ekhaya komama la ngizalwa khona leniphethwe iphethwe khona futhi akeba nginamahloni ngalokho ngicabanga ukuthi ke usuyongibongela kakhulu mani nasemva nje ke nakumakhansela uphinde ungibongele nakubaholi engithena hlala nabona lo mbono cha bo isipho nje bafowethu ekufanele ngisibonge kumasipala wakithi nomphako ukuthi ningibona ngengane yenu nifike nizongilokungana into engithanda kuwe futhi ngwezi uthanda ubukhosi lo uthanda ubukhosi amakhosi yawathanda uyabona ncane ngithanda amakhosi ningabaholi ngeke mina nginganithandi ngizonithanda ngitshena isizwe ukuthi naso futhi asinithande ningasho ke bafuthu ninengazi ukuthi awumkhulu yini kanjeni umkhulu yini cha injabulo ngizocela nje bafuthu ukuthi ngoba ngihamba nje ngiyacela ukuthi ke nisalene inkosi inkosi nibusise ngiyazi ukuthi baningi abantu ababeka ithemba kumina ngibaphilisayo lapho engisuke ngikhona ngizobe nginibhekile kodwa ngizobe nginibheke online phela ngoba ngigcilaza online ngingigade online ngizongigcilazela online abantu ababhedayo ibisiqalile lento Meya kodwa sizogcilaza kodwa ngeke kuyigcilaze ngibonge kakhulu bafuthu sasa ngizobe nginane airport abanye ngizobe sengikhuphuka abanye bangilindile eGoli eSouth Africa ngiyithanda iAfrica yakithi ngiyithanda ngishiya nakhona bengingathanda ukuhamba ngiphoqwa isimo bafuthu umsebenzi engihambelayo ngile ukuyovakasha mhlawumbe noma sawudla amakhekhe noma cha ngiyosebenza ngizobuya futhi ngenze ubuntu futhi ngiphinde ngesikhathi ngenikhulumele ngoba ngibizwe inhlangano ngikhatho abanye futhi abanye abasebenza njengami ngithathe nabaculi bakithi ngicele nabafuthi imisebenzi
ngithandile nje kakhulu Meya ukufika kwakho sengizokwazi ukuthi futhi mangifika le ngixhumanise nabaholi ngixhumanise nabaholi balena ikwazi ubudlelwane bungapheli nje la beke besuke futhi beyinhlangano le befikelela kuthina kumasipala wakithi ngibonge kakhulu Meya mfowethu Ngwezi ngibonge kakhulu mfowethu into oyenzile kimi ngithi inkosi ikubusise ikuphilise ikuvikele kanye nomndeni wakho nabatwana bakho bese ngiphinde ngibonga ubuholi bakho kuphethe ukuthi cha qinidolo sinawe sohlale sikuvikela ngemisebenzi emihle awuzile kimi ngokwepolitiki nangwezi funa abantu bakunderstand lokho ngoba abanye bazoyibuka ngenye indlela awuzile kimi uze njengomholi futhi uze njengesakhamuzi futhi uze njengomuntu wangakithi angithi uze njengomuntu obona into enhle umholi endaweni ukuthi na ingane esizweni iyazama ake ngizama ukuthi ngiyoyinikeza idolo ngiqinisa idolo uzongiphi iphawa ngoba kulelizwe engiyakulo angilazi angizange ngifike nokungazali ngisho umkhulu bami ngazi noma bafika bona kodwa yonke inkosi engiyazi bebeya kuyawela ucetshwayo nawo amakhosi lapha khona nalele khona namakhosi aphilayo ngiyacela nendilo zonke ngoba ngizobe ngihamba noBhombela ngafika ngamcela lapho unyazi ube ngihambe nengilozi ngephesheya ngikwazi ukuhamba ngiphila ngibe ngiphila uthi baba inkosi nibusise nawe Meya inkosi ibusise ngibonge kakhulu ngwezinje ukufika kwakho ekhaya ngibonge kakhulu mfowethu ngibonge kakhulu ngijabulisile cha Ngwezi ke ngithi mase ngibuya futhi lephesheya Ngwezi ngathanda ukuthi ngiphinde futhi ngizonethulela uhambo ukuthi ngihambe kanjani kwenzeke kanjani ngithulela umasipala wami awu uzofika ekhaya kodwa Ngwezi bakho uthangane awu bekufanele futhi ngeke besakwenzani ukuthi ngoba imabeka bakuthinta yoqala yonke utouchline impela yobiqala futhi yobisinolaka phela masibuya nje bengazi ukuthi manje ngingabika ukuthi ngizofika uyosuka bese ngivimba cha ungithumile Ngwezi ayungithumile ngibona sekuyafika ayungithumile lapho ngizovula icala khona ngifuna ubagwaya ayizosubikala le iyosuke utouchline ngoba kahle kahle manje lepheshe yobigqilaza online yobigqilaza online yobigasayini shaka ama network yobishaka ama network hayi Ngwezi ngibonge kakhulu manje futhi ngibonge kakhulu phela ngithi manje into engithanda kuwe umuntu ophansi awuphakeme siyafana nje buka njena weqhenya ngobuthonga bakho agcwele lapha endani zamakhosi lapha KwaZulu amathonga yonke indawo la isho ayafika ukuwela nje ijozini uyale noma umuntu ubuya le yamathonga hayi ngilona ithonga amathonga abantu wayibona ngokuqala othi uyithonga bakhomba phambili bakhomba phambili bathi ithonga amawela ijozini cha bawela nje umuntu uyithonga ngibonga kakhulu Ngwezi cha ngibonga kakhulu ekhaya cha